mfowethu kunjani? Yaphila njani mfowethu? Cha mfowethu yazi angikwatile kodwa mawuyibona inhliziyo ithe hecosololo. Abuza ukuthi hajabuleleni bawinile kodwa uba hanohleli phezulu Nkosi yami. Ibhakaniya. Nkosi yami ukujabula kwabo kuyafana nokwengane encane Nkosi yami. La abantu ufana nenkukhu ngibathelele umbila awuqhwanda Nkosi yami. Uma ubuka ngomhla ka 28 ngizobawasha Nkosi yami. Ngizothanda ukubonga adlalile bona Nkosi yami abe Sandawane istriker sabo uLeon amagoli amabili Nkosi yami umo hona ufuneki ngizomnika umntwana kuba athi hand of the match kodwa ngithi Nkosi yami ke ngomhla ka 28 Marki Mkhaya Bazowenzani Mkhaya uzowenzani Mkhaya uzowenzani Mkhaya amrubela kuyanuka uyanuka Mkhaya kuyanuka ngoba uyangibona nje Mkhaya ekufana ngiyakhala lento ijabule ihleli phezulu le henda inankinga ne habebuze ekhaya kufana ngathi uwine yona ababona winile iSundowns kodwa akunamehluko isa hahle number 2 mina ngihle number 1 Nkosi yami angithathi kuloku ngigida umkhuba ngizothatha iNetbank Khalakatha kwayiligi Nkosi yami Halakatha Nkosi yami ngithanda ukubonga kakhulu ngiyahabuya ngiyabuya cela ungitshele ngi28 bazoyenzani hazoba sanitizer fu ngoba phela namhlanje angidlise upedepede wami kwabosha mina ke ushakalaka wami kodwa sibonge bafowethu umdla halomuhle halala bafowethu halala mabhakaniya bafowethu ngiyabonga mshefu yini chef danke mfowethu